Udumo kuNkulunkulu kweliphezulu nokuthula emhlabeni kubantu abathokozelwa nguye. Kubaba uNsibando kubingelela uNdlalifa izulu ngithi uJesu Kristu inkosi. Siyambonga ke kakhulu uNkulunkulu wethu, siyamdumisa ukuthi usigcinile salibona usuku lwanamhlanje. Hayi salibona usuku lwanamhlanje. Baye bethi abantu usuku nezindaba zalo. Mina ke ngithi usuku nezindaba zasezulwini ngoba sinandaba nezasemhlabeni. Siyadlula thina la singabahambi. Ezasemhlabeni ngezizensizisenzele lutho. Lithi izwi lenkosi kwaba seKolose chapter 3 nakano kwaphezulu lapho uKristu ekhona. Uma ufe kanye naye, wavuswa kanye naye, awuzinaki izinto zomhlaba. Ukuthi bathini ngawe? Bayakuthuka, bakhulumani, benzani? Awukhathazekile ngoba lokho abakwenzayo abakwenzi kuwe njengomuntu, kodwa bakwenza kuJesu Kristu inkosi yethu. Ingakho ethi lapha kuMatthew chapter 24 or 25 ngiyaxolisa ngaze ngidideka kanjani. Ngangilambile wangipha ukudla, ngangomile wangiphuzisa. Athi ngangihambaze wangembathisa, bethi wawukuphi inkosi? Athi lokho kwenze kwabancane ukwenze kumina. So ngakho ngaso sonke isikhathi uma wenza into ukwazi ukuthi uyenza kuJesu. Kakhulu kwabendlu yokukholo. Kakhulu kwabendlu yokukholo. Yikho sivikelwe ngo-Isaiah 54 verse 17 ukuthi ngisho ulimi oluzivukelayo uzolwahlulela. Ulimi oluzivukelayo. Hayi ngisakhuluma ke ngesikhali uthi asikho. There is no weapon formed against you that will prosper. Hayi asikho isikhali silungiselelone siyophumelela. Hayi asikho futhi asikho. Ingakho sisaphila namhlanje. Kusukela ngoNovember 7 2022 impilo yami yabekwa yalistwa yafaka kwilist yababezobulawa namhlanje ngiyaphila. Ngoba asikho isikhali esilolelwe mina siyophumelela. Nolimo olungivukelayo ongibele uzolwahlulela. Nawe ke mntaka baba ungena phansi kweprotection efanayo. Mawusekhaya lezwi iprotection yafana. Uma usentabeni endlu kaJehova iprotection yafana. Asikho isikhali esilolelwe wena siyophumelela. Ngiyakhumbula kunabantu la ekhaya lezwi abebengifonela ethi sikuthiwa ngizobulawa. Khona abantu abangifonela bathi kuyaqedwa ngami namhlanje. Baba uNsibande ngicela umkhuleko. Bese ngiyakhuleka ngithi mangiqede ukuthi uNkulunkulu uthi angikutshele ukuthi hayi asikashaya isikhathi sakho. Ngeke bakwenze lutho. Ngeke bakwenze lutho. Because iprotection yasekhaya lezwi neprotection yasentabeni endlu kaJehova iyasebenza. Kodwa ke uxamalazile usekhaya lezwi kanti usadla izono ngapha. Hayike mina ngazi. Kodwa uNahume 1 verse 7 uyabaza abaphephela kuye. Uyinqaba ngosuku lokuhlupheka. Hayike bekuyisingeniso sanamhlanje leso. Ngiyambonga uNkulunkulu kakhulu. Ngiyacabanga ukuthi ake siqhubeke sibone ukuthi uNkulunkulu yini asiphathele yona enkonzweni yanamhlanje. Siqhubeka nalizwi lethu silithola ngokaJohn chapter 17 sifunda uverse 1 noverse 2. Ngingakafundi masiguqe sikhuleke uJesu Kristu inkosi. Babongcwele babolungileyo uNkulunkulu onomusa siyaguqa siyakhothama. UNkulunkulu wethu. UNkulunkulu ezulwini, uNkulunkulu emhlabeni ngaphansi komhlaba. Wenza konke okuthandayo ezulwini. Wenza konke okuthandayo emhlabeni. Wenza konke okuthandayo ezinzulwini zonke. Sihlalo sakho sobukhosi izulu. Wenabele izinyawo zakhe emhlabeni. Siyabonga uNkulunkulu wethu onomusa uthando sithande ngalo. Ngiyakhuleka namanje ukubube kanye nathi kakhulu. Ngicela ubabusise abantwana bakho abaletha abantu. Babusise isibusiso sakho masihlale phezukwabo. Ngiyakhuleka egameni lomfelo wethu Jesu. Ngikhulekela Nkosi
nabanye abangenisilo kweshumi endlini yakhe engcwele. Babusise ngoba bakuvivinyile. Ushilo kuMalaki 3 verse 10 kuya 12 wathi ngivivinyeni ngemnikelo nangokweshumi nibone uma ngayovula amafastela ngehlisa isibusiso ngaphezulu kokwaneleyo. Bakuvivinyile Nkosi ezindaweni eziningi. Ngiyacela wenze izwi lakho njengoba ushilo kuJeremiah wathi izwi lakho uyalilinda ukuba likwenze lokho lithume khona. uNkulunkulu wethu siyabonga, babusise ngamunye uzubiyele nemndeni yabo. Babusise ngoNumeri chapter 6 verse 24 kuya 26. Balondoloze ubabiyele. Khanyise ubuso bakho phezukwabo ubenzele umusa, bayawudinga umusa wakho. Phakamisa ubuso bakho phezukwabo ubaphe ukuthula. Bayakudinga ukuthula enhlizweni zabo. Badinga wena Nkosi yokuthula, the Prince of Peace. Ngiyacela ke Nkosi, busisa kube yilona loyo umbusise ekungeneni nasekuphumeni. Noma yena abeka isandla sakhe kuyo ibe nesibusiso ngoba ungenisile kweshumi. Baba, ngiyakhuleka. Biyela bonke abantwana bakhe ekhaya lezwi. Biyele bonke abantwana bakhe entabeni yendlu kaJehova kuyabonelelwa. Uyabazi abangabakho. Uyabazi abaphephela kuwena. Yingakho uyinqaba uma sekufike ukuhlupheka kubona. Ibanathi ngaleli izwi kube yilona loyo ezwe lokho umoya kukhuluma ebandleni. uJesu Kristu inkosi. Amen. Siyambonga uNkulunkulu wethu kakhulu bangcwele, siyamdumisa, akekho ufana naye, akekho futhi onjengaye. Asifundeke izwi lenkosi ngokuka John chapter 17. Sizofunda ke lapha uverse 1 and 2. uJesu wakhuluma lokho wayesephakamisela amehlo akhe ezulwini. Wathi, Baba, isikhathi sifikile, khazimulisa indodana yakho, ukuze indodana ikukhazimulise wena. Yazi khona ngikhumbulayo kuvusa uNkulunkulu ukuthi uJesu wakhuluma lokho wayesephakamisela amehlo akhe ezulwini, waxoxa nobaba wakhe. Yebo, kunjalo simasithandaza siyacimeza ngoba sifuna ungaphazamiseki. Kokudlula impukane nje phambi kwakho uphazamiseke umkhuleko wakho, yikho sicimeza ukuze singaphazamiseki. Kodwa nayo le ndlela uvela uphakamisa amehlo akho ubheke phezulu ezulwini, uxoxe nobaba. Uthi, Baba, isikhathi sifikile. Ngiyakhumbula ngiwukhuleka nami lo mkhuleko wokuxoxa nobaba. Ngake ngawukhuleka. Ngangawavalile amehlo, wavulile nje ngqo. Ngakhuluma naye, ngamcela. Waphendula within minutes. Ngoba ngiyakutshela wena, sikhonza omunye uNkulunkulu. Ngisho ucabangile, ukhuleke ngenhliziyo, ukhuleke ngomcabango, he answers our prayers. Ngoba imicabango yakhe ingaphezulu kwehlabathi zolwandle. Ucabanga ngami, ngawe, naloya nayo, ngathi sonke emhlabeni ucabanga ngathi. Kodwa sikhonza ingadlangadla kaNkulunkulu. Ngeke ngibangale nje laba abavele bayikhethela abantu bethi bangoNkulunkulu. Nkosi siza ulekelela abantu bavuleka amehlo, inkungu isuke, bazi ukuthi kufanele bakhonze uNkulunkulu uBaba through indodana yakhe uJesu Kristu waseNazaretha. Simkhonza ngoJesu ngoba uJesu inkosi yethu, indlela neqiniso nokuphila. Yazi ngeke ngempela futhi siye kubaba wakhe ngaphandle kwakhe. Ayike ngifunda uverse 2. Njengalokhu uyiphila amandla phezu kwenyama yonke ukuba bonke oyiphe bona ibaphe ukuphila okuphakade. Indodana kabani? Indodana yakho Baba osezulwini. Ayike asiqhubeke sidlulele lapha kwabaseKolose. Ibona labo esikhuluma ngawo. Uthi ke uverse 15, yona ingumfanekiso kaNkulunkulu ongena kubonwa izibulo lezidalwa zonke. Yona ingumfanekiso kaNkulunkulu ongena kubonwa izibulo lezidalwa zonke.
Kodwa khona into emangalisayo. Lawa mazwi esewabhalile umpostoli Paul. Kukhona esikutholayo la ngokaJohn chapter 1 verse 18. Uthi akakho ke wabona uNkulunkulu, indodana ezelwe yodwa esesifubeni sikayise, yona embonakalisile. Mina aliyangimangaza izwi lenkosi. Akekho ke wabona uNkulunkulu, kodwa through indodana yakhe simbonile, siyamazi. Washintsha udle eplate. Izolo besithi akekho maziyo. Kodwa u1 John chapter 18, akekho akwabona uNkulunkulu, kodwa indodana ezelwe yodwa esesifubeni sikayise, iyona embonakalisile. Siyamazi thina uNkulunkulu ngoba ubonakaliswe indodana yakhe le ephila kithi, okungukuthi la kithi akuphili thina, kuphila uNkulunkulu uBaba nendodana nomoya ongcwele ngoba bamunye. Isimanga lesi sezwe. Mawufunda uJohn chapter 14 verse 9. Noma siqale uverse 8. Uthi uPhilip kuye, Nkosi, sikhombisa uyihlo kusanele. Uthi yena kuverse 9, isikhathi esingaka nginani awukangazi Philip na? Ungibonile mina ubona uBaba. Usho kanjani ukuthi sikhombisa uyihlo na? Ongibonile mina ubona uBaba. Usho kanjani ukuthi sikhombisa uyihlo na? Ngibuyele ku chapter 1 ka verse 18. Akakho ke wabona uNkulunkulu, indodana ezelwe yodwa esesifubeni sikayise, iyona embonakalisile. Yikho ethi sengihlale nani kangaka usangibuza uBaba. Engani uBaba ngimbonakalisile uma uhlanganisa lamavesi amabili. Uthi uBaba ngimbonakalisile nje, engani indodana embonakalisile. Manje uthi awumazi, sikhombisa uyihlo simbone kusanele. Yanela mawubona mina Jesu, usho njalo uJesu. Bangakanani abantu abathi bamamukela uJesu, kodwa imisebenzi yabo iyakuphika lokho. Ngempela uNkulunkulu obonakaliswe uJesu ophila kuwe. Awulaleleke le ndaba. Uma ethi uJesu ngimbonakalisile uBaba, usho ukuthini? Usho ukuthi bamunye, they are one. Uma ufunda lelizwi uJohn 17 sibheka uverse 21, ukuba bonke babe munye njengalokhu wena Baba ukimi nami ngikuwe. Yikho uJesu ethi umbonakalisile uBaba ngoba uBaba ukuphi? Ukuyena. So obona inkosi uJesu ubona uBaba. Iyaqhubeka kuyadlula. Uma inkosi uJesu ikuwe, obona wena ubona uJesu. Ngithi mina obona wena makabona uJesu. Umbuzo omkhulu ukuthi njengoba uzibiza ngomntwana kaNkulunkulu, bayambona yena uJesu kuwe na? Bayambona yena uJesu kuwe? Lokho kwenzayo kwenziwa uJesu noma kwenziwa uwe nje unaJesu wena? Hayi ngiyabuza mina, lolu limi lwakho lubi oxabanisayo, lolu limi lwakho linenhlamba, lolu limi lwakho linamanga, lolu limi lwakho luxovayo, uJesu ophila kuwe loyo? Lo mzimba wakho okuhlulayo, lo mzimba wakho onenkanuko, uJesu ophila kuwe njalo? Lamaphupha amabo waphupha ebusuku, lala namademoni, busuzositshela ulale nezilwane, ulale no spiritual wife or spiritual husband, lokhu ukuteketisa ngesingisi, ulale namademoni nje akucace lokho. Uthi umbuzo wami, uJesu ophila kuwe uye lo lala namademoni? Hayibo, vuma izono zakho khona uzokhululwa. Angithi ucabile wena.
mawugcaba ufaka imimoya ufaka amademoni kuwe. Ngoba uLeviticus 17 verse 11 no verse 14 uthi umphefumulo wento ephilayo uhlala egazini. So mawugcatshwa noma wenziwe i-tattoo kuphuma igazi. Kakhulu ke mawugcatshwa bese uhlanganiswa nemithi yenyanga imimoya leyo. Mase kuhlanganisiwe kusho ukuthi wena sekuphila imimoya kuwena, sekuphila izizwe kuphime lamademoni. Abagcabe esithweni sangasese yingakho behlushwa amaphupho amabi, balala nalamademoni abawathathe bazowabeka ezithweni zabo zangasese. Nabesilisa bayakwenza, nabesifazane bayakwenza. So ke uma ukwenza ungowesilisa usuke ubeka idemoni lesifazane. Bese ungakwazi ukwenza umsebenzi ngoba linesikhwele, lifunani kube yilona lodwa. Ulale wedwa ke bese uyazingcolisa ngoba ubulele nedemoni. Ngokunjalo nowesifazane. Bafowethu, asivumi izono zethu, siklinwe ngegazi likaJesu, ngikugcobe ngamafutha asezulwini angomoya ongcwele. Ngaphinde uphupha amaphupho amabi. Ngaphinde ulale namademoni. Ube yilangabi lomlilo. Awazuphela amaphupho amabi ungazivumeli izono zakho. Ayazophela kanjani? Ngeke aphela amaphupho amabi izono zingavunyiwe. Wena ungavuma ukukhishwa endlini yakho kusala ifurniture yakho ubusuthi uphumile, uzobuza obheka wardrobe wakho, uzobuza obheka umbhede wakho, uzobheka ifridge lakho. Kanjalo ke asikwazi ukuvala amaphupho amabi owaphuphayo ungayikhiphile ifurniture yawo eyizono. Mawuwanaka uphupha lezi zinto ke wazenza uphila. Ubheke leli demoni lale nalo. Ingoba walala nalo waya ngendlela efanayo usubona idemoni lilala nawe. Vuma isono sakho sokulala naye ukuze ukhululwe kuleli demoni lilala nawe. Vuma isono sakho sokugcaba ukuze ngiwayale lamademoni emzimbeni wakho aphuma ahambe. Awu ebakithi. Kodwa ivangeli ngiliphethe licacile nje. Yazi licacile. Yikho belizonda. Yikho bengizonda. Ngoba kubona abangizondayo, uSathane ongizondayo bese sebenzisa abantu. Ngoba ngiqosha uSathane ebantwini. We madoda. Bese wena uhamba uthatha zonke izinto abazikhulumayo labantu kanti abazenzi batshelwe uSathane. Mina ngithi dlula kimi, thathe engikushoyo ngoba kushiwo yimina. Ukhona lo ngigibelo okhuluma ngakho. Wena uthi ukhuluma mina? Ayikhona kukhuluma mina bafowethu. Akukhuluma mina bazalwane. Hayi mina ngikwazi ukukhuluma kangaka ngiqekethe nje. Esimbhekeke uverse 9 lapha ku chapter 14. Uthi uJesu, isikhathi esingaka nginana ukangazi Philip na ongibonile mina ubonile ubaba. Usho kanjani ukuthi isikhombisa uyihlo na? Verse 10. Awukholwa ukuthi ngikubaba nobaba ukimi na? Abantu abakholwa ukuthi ngikitshela. Abantu abakholwa ukuthi uJesu kimi. Aqhubeka uJesu verse 10. Awukholwa ukuthi ngikubaba nobaba ukimi na? Amazwi engiwakhulumayo mina kini angiwakhulumi ngokwami, kepha ubaba ohlezi kimi wenza umsebenzi yakhe. Ngiyaxolisa ukukutshela nami. Yikho nje bengakufune ngikukhulumayo ngoba kukhulunywa yimina. Kukhulunywa uJesu ongibele. Kukhulunywa uJesu ophila kumina. Hayi mina angisiphukuphuku mina, ngisilima mina, angikwazi mina ukukhuluma. Angilona iciko lokukhuluma. Wena ungazicabanga ukuthi ngiyiciko. Cha, ilokhu mina ngaphakathi okukhulumayo. Wena kulokhu libele ukubuka mina. Dlula kimi, ngimunye noJesu. Uthi uJesu, Thomas, uxolo Philip, sengihlale kangaka nani. Usathi angikukhombisa ubaba, engani mina ngikubaba nobaba ukini. Nami ngiyabuza. Baze balikhiphe nje balimise ngesihloko bathi uNkulunkulu uthe. Hawu,
uNkulunkulu ophila kimi abuye alwe nami, alwe naye. Uthi uJesu phela kusho ukuthi uSathane uhlukene phakathi ngesikhathi ekhipha amadimoni bethi wakhipha ngoBelzebul. Hawu, uthi uJesu ngingakhipha idimoni ngedimoni, phela kusho ukuthi umbuso waSathane uhlukene phakathi. Nami ngisho kufanayo. uNkulunkulu ukhulume kuwe ukuthi mina ngikho right, kusho ukuthi umbuso kaNkulunkulu uhlukene phakathi phela. Wawukuphi engibiza? Wezwe wangibiza wathini? Wawukuphi engibiza? Wawukuphi ethi ngiqala ikhaya lezwi? Ake uliqale phela nawe lakho engashongo, ubone ukuthi uzohlala isikhathi esingakanani. Njengamanje ama-members over 7,000. Ngathi fika ngazuyisho ngisayiqubisile nje. Abantu bangaphezulu ka-7,000. Ngifuna ukuvumbuka nenye ifika. Kuthula uzobona wena ngoba kumina owakha le group. Akumina owakha ikhaya lezwi, linomnikazi walo. Hayi linomnikazi walo. Mntaka baba, mina ngiyakutshela. Uthi uJesu sengihlale nani kangaka usada ngikhombisa ubaba. Ungangatshaziswa abantu abakungabazisayo. Usuyibonile imisebenzi eyenziwe uNkulunkulu ekhaya lezwi. Uyabezwa abantu befakazi kusukela phansi eKapa, koshaya eGoli, koshaya eMpumalanga, iKZN, Eastern Cape, Free State, Rustenburg eNorthwest, bayafakaza. Babe bahlanganiswa ikhehla nje lela kaNtsibande. Cha, alinawo amandla, alikwenzi kwenza lutho. Ukhona umnikazi womuntu. So awudingi nanokucabanga, awudingi nanokudidiswa umuntu. Banye badidisiwe baphumile. Khona ngifuna ukukutshela into abaphumile, abangakhanyiselekile ngoba abakhanyiselekile basazobuya. Hayi basazobuya. Uthi uJesu izimvu zami zikhona, ziyangazi. Ayike besibheka u14 uJohn 14 verse 9. Ngifisa sibuke uJohn 14 verse 9 bengiqhubeka naye. Okay. Uthi awukholwa ukuthi ngikubaba nobaba kimi na? Amazwi engiwakhulumayo mina kini angiwakhulumi ngokwami, kepha ubaba ohlezi kimi wenza imisebenzi yakhe. Kholwani yimi ukuthi ngikubaba nobaba kimi. Uma kungenjalo kholwani ngenxa yale misebenzi. We bakithi. Kholwani phela abazalwane ngenxa yale misebenzi. Ake nikholwe nje. Mongathanda ukukholwa ukuthi uJesu kimi, kholwa ile misebenzi angenzisa yona ngoJesu Kristu inkosi. Kholwa le misebenzi angenzisa yona ngoRoma 10 verse 9. Kholwa ile misebenzi angenzisa yona ngomkhuleko kaMay 18. Kholwa ile misebenzi angenzisa yona ngomkhuleko wamaphupho. Miningi imikhuleko ngeke siqede sekhaya lezwi. Khona abake bevele bethi ngicela ungiphe yonke imikhuleko. Hawu, miningi abe imikhuleko. Imikhuleko inamagama. Angithi ngibizile nje mina inamagama. Akekho utholayo engawucelile. Uyawucela umkhuleko ubize ngegama ngikuthumelele. Bafowethu, ake sikhonzeni uNkulunkulu ngobungcwele. Uyisimangaliso, mdedela aphile kuwe. Ukuze kungabi wena wenza izinto, kube uJesu wenza izinto ngawe. Ungaphindi ukukhuluma ukwazi nokuthanda kwakho ukukhuluma uJesu ngawe, ngoba yena umunye noBaba. Mayesemunye nawe kutransfer kuBaba naye uqobo umoya ongcwele baphile kuwe, uphila impilo engcwele. Uzozwa abantu mabengafuna ukukholwa uwe okungenani imisebenzi akwenzisa yona umoya ongcwele, mabakholwe yiyo ngoba uJesu uphila kuwena. Ake sibambeke la. Yazi ukuthi imnandi. Kodwa ke isikhathi sabe kuNkulunkulu uqobo lwakhe. Bakithi limnandi izwi. Limnandi ikhizo lenkosi lapha kumaHebheru chapter 6 verse 4 kuya ku6 licacisa kahle. Oseke wanambitha amandla ezulu. Yathi anjazi ukuthi silinambitha kanjani izwi? Siyalinambitha limnandi, siyalidla. Umuke wanambitha, wasuhlehlele emuva, usuzibethelela uJesu ngokwakho.
bese lithi kumaHebheru 10 verse 26 no27, owonesazi awusekho umnikelo ngesono, ayawukho futhi, kuphela ukulindela ulaka lukaNkulunkulu, ukulindela umlilo oshisa uzoqeda amaphikankani. Asiguqe sikhuleke. Baba uNsibande uyakuthanda lapha ekhaya. Baba ongcwele, baba olungileyo, siyabonga ngezwi, siyabonga ngakho konke udumo lungolwakho lukufanele izikhathi zingakabikho namanje kuze kube phakade. Busise lona loyo ilalela inkonzo, uJesu Kristu inkosi. Amen. Hayi-ke siyambonga uNkulunkulu wethu kakhulu. Baba uNsibande useyavalelisa. Uthi uJesu Kristu inkosi.